Hayi bo sister, hey, akudlulwa kanjalo la ekhaya, kudlulwa ngapha. Uze phela ngikuqhafaze la uthi ngiba sathi oh na uthi ngiba. Eh uyabona ke sister lephuzane lo mobhodi L isho ukuthi ihasi yakho lo njengoba kuvela L la. Yes. Mase Umoshela isikhathi, umoshela isikhathi. Mase kuzothi lo silo kusho ukuthi uyabana. Umoshela isikhathi mancane ngifonela ugogo. Hayi, umoshela isikhathi. Okokuqala nje sister uno uqale wana sifuna lapha kuno namasenethaza lapha kubhaliwe COVID-19. Gogo unjani? Ye wena ngiqeda kuthulisa le ngane yakho mani lana kwenze njani? Bengisacela uvuse utikoloshe owodwa owodwa. Bhuti ubani igama lakho? Hayi mina sister bangibiza Minenhle Dlamini. Gogo ngicela uthathe iphepha ubhale igama Minenhle Dlamini ufuna utikoloshe owodwa. Consider it's done mzukulu. Phela mina ngumama Stina kayi-one. Ayikho-ke nje leyo nto asisekho nje isidingo sokuthi ubizwe labo tikolosho bakho ninogogo wakho. Ngiyazi phela sister ukuthi nawe uyi-visitor la awuhlali la ekhaya. Phela uthi nje uzomele uma suphuma ungibone into encane kodwa phela. Sawubona njani sisi? Ngiyaphila njani? Eh, uyamazi umuntu okuthiwa uLinda Sosebo? Linda Sosebo. Ayi, angimazi. Abanye bambiza ngoMabhece, mazi uMabhece, Mabhece, Mabhece. Oh, ah, uMabhece, umratiwa wakhe. Wabona nimone? Ah, ngimwashela, ngiyamphekela konke nje lokho. So sisi wena ubani igama lakho? Nguzama sisi wakhe. Sisi wakhe. Asambe, asambe sendleleni. Ngitshela. Sibali. Yeah boy. Angithi yazi nawe ukuthi room zakho imbedi. Oh shit. Oh. Uyazi ukuthi kumele wenzeni uma kufika upheki lapho. Futhi ayazini uma kusemanje ngoba ngizokudubula sikhathele. Hayi kulungile. Kodwa angicela ukuthi umbhede wami ufice ngokusha. Ngoba kwakhona okunye okukhunjekayo soxabana. Ah, babe, ngiphathele intombi. Ah, yazi bani njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Baby, nangu sisi wami. Usisi wami? Sisi wakho. Hayi anginasisi mina. Nangu nje. Hayi bo, uma born to eat lo. Ya, Mabhece. Ufunani wena la? Wena uyondla ingane. Kanti ubani okumele ayondle phakathi kababa nomama? Ubani ubaba? Angithi wena kumele uyondle ingane. Kanti ubala kuthina onamabele ngoba wena kumele uyondle ingane ngoba amabele aphuma ubisi. uNkulunkulu yazi ngiyamthanda adela kahle amabele ngawabeka kimi. Sorry wena nje umuntu wokugcina ukhuluma leyo nto. Wena ngathi joyina isitokfela samaphampasi wenze njani? Kanti ingane etheni ebhoshanye futhi lengane impofu ayifani nje nami nje. Bhuti wakho unjani? Akekho mpofu? Babe, uba want to eat? Kome sisi uthiwa igama? Oh, nna ke Peggy else. Wena uPeggy bani kombe? Oh uPeggy isihlobo sami uPeggy. Angizwa. Eh sihlobene phela umkhulu wami. Kusha ke lokho, kusha. Asuka emakhaya wayolusa inkomo zakini eGoli. Bashiya induku yakho. Amanga. Nakhu niyawashela nje uthi niyihlobo. Eh sihlobene phela umkhulu wami. Siyathandana. Unamanga. Athi ngivele ngifonele ugogo.